Ngicela namhlanje sizovala itende sithandazela abantu. Nawe wena olana, nawe kade uthandazela. Mawungathi ungaphila impilo eclean esindisiwe ngcwele. Cela nawe uphakamise isandla. Nansi life saver nguJesu. Ubani othi ngidinga i-life saver? Ngimuka namanzi olwandle. Phakamisa isandla sakho right. God bless you, God bless you. Siyaphakama isandla, siyaphakama, siphakamise nawe la ngaphambili, siphakamise mawuthi I need Jesus, I need Jesus. Siphakamise kakhulu. Ngiyazi ukuthi unesikhundla esontweni, kodwa igama lakho libhalwe esontweni, alibhalanga emazulwini. Phakamise sakhe isandla nawe, siphakamise nawe. Ngiyazi unezivatho zakho. Nina niphakamise izandla, imani ngenyawo, imani ngenyawo, shiyela amagugu, amagugu, sondelani phambili. Shiyela amagugu, amagugu alelizwe. Mina ngiyolala. Ngiyolala. Cela nina nithi kushiya igap kancane kulaba, sondelani nina, ngoba ngizokade ngicela ukukhulekela nani, kodwa siphakamisa isandla wathi I need Jesus. Nina niphakamisa izandla, cela nizoma emva kwabo, kube iasha la escenter. Cela lalela, nisheshani ma-asha, bashayela izandla bazambesese, ningasondeli kakhulu kulaba bantu. Bashayela izandla, ake nime ngenyani, bashayela izandla, bayeza bangena embusweni. Shayela izandla, kikizani, shiyela amagugu, bashayela izandla, amagugu alelizwe. Shiyela amagugu, phamisa isandla nodinga uJesu. Nina iphakamiseni zombili. Ungazenzi juice kanti awungcwele. Yakhala mntana, lezo nyembezi wazesula uJehova namhlanje. Lentombazane namadimoni amakhulu. Oh, nokubuka ube nophini olimina, ningipheni iphepha, tissue. Fana ngoba khona fanele sibe izinto ezi unhygienic. Ukani bazalwane abophini, omunye ubuselimini, omunye ubusenkabeni, abakhishwe kulomntwana na nanko omunye la phansi na bafundisi niyababona. Kunomuntu wakuthengela amacici wawungawathandi, wakuthengela, kodwa njalo uma wagqokile amacici wenza izinto ezifane, uma wagqokile wenza izinto ezifane. Ngicela uphamise izandla zakho njalo kwenkathi uzinkanuko. Ngiyacela, wathengela umuntu owrong amacici, wafaka amadimoni. Omunye wakuthengela ingubo, njalo uma uyigqokile ingubo uvukwa yilust, and amadoda avese athi konke kuwena ngalo langa uma ugqokelele leyo nhlobo yalo clothing. Ngicela uphamise isandla nawe uma ungafuni ukukhululeka, usale kanjalo uqashe, kodwa uma usho njalo phakamisa isandla sakho. Isho lamazwi bazwa, ngoba isikhathi sesihambile. Ngicela ukuphumula kancane, akuba lide kwi-sinners prayer. Cela sonke sicimeze. Sonke ngicela sicimeze. Usho lo mthandazo emva kwami, uthathe wenzo wakho. Ithi, uNkulunkulu Baba, ngiyabonga ngaleli thuba onginike lona Ngaleli onike lona. namhlanje. Namhlanje. Enhlizweni yami Enhliziyweni yami. ngiyakholwa Ngiyakholwa. ukuthi uJesu wafa, Ukuthi uJesu wafa. wena wamvusa Wena wamvusa. kwabafileyo. Kwabafileyo. Ngokwezwi lakho Ngokwezwi lakho. sengilungisisiwe. Sengilungisisiwe. Kuwena Sathane Wena Sathane. Nemisebenzi yakho yonke yobumnyama. Imisebenzi yakho yonke umnyama. Namhlanje Namhlanje. ngegama likaJesu ngiyakudivosa ngomlomo wami, ngiyavuma ngomlomo wami, Umlomo wami. ngiyakusho Ngiyakusho. ukuthi uJesu Ukuthi uJesu uyinkosi. uyinkosi. Ngokwezwi lakho Baba, Ngokwezwi lakho, Baba. sengisindisiwe, Sengisindisiwe. sengisindisiwe, sengisindisiwe. Sindisiwe. Thank you, Jesus. Sonke ngiyacela siphakame khona sovala, abathandekayo. Nkosi nibusise. Oh, okay, ngicela sicimeze. Baba, siyabonga. Akekho baba obengenze nje ngaphandle kwakho. Wena baba okwazi ukukhulula abantu emandleni obumnyama, ubangenise embusweni wendodana yothando lwakho. Siyabonga baba ukuthi bakhululekile, ngokuba izwi lakho lithi uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekile impela. Siyabonga baba oyingcwele, siyabonga Nkosi yamakhosi. Sibonga ukuthi izulu liyahlokoma. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyanqamula ivumelwano bebekade benazo namandla obumnyama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba ukuthi uNkulunkulu wami namhlanje banesivumelwano esimile kuze kube ngunaphakade kanye nawe baba oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Buka le ntombazane inedimoni lenyoka. Buka, buka, ima emva kwayo, ingayithinti. Buka, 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 buka. Ngiyayinqamula inyoka. Mamlambo, moya kaMamlambo, moya wakaRhotso. Jesus. Bazalwane, ngizwa amandla. Ngicela ngenxa isikhathi, bazalwane, umuntu aphakamise isandla la egula khona, abeke isandla ekhanda. Mawugula umzimba kube buhlungu, beke ekhanda. Mawugula endaweni eyodwa, ibeke kuleyo ndawo, kodwa makubuhlungu umzimba, usibeke ekhanda. Imani before nisibeke nonke ninamukela uJesu njengenkosi. Nabayizolo abengekho ama-decision, ngicela nithathele amaphepha niwagcwalisele ekhaleni, igama lakho, address yakho, uyasho house so and so, road 4 or road 3, ungasho uPO box, bese usho i-age yakho, bese usho uma uhamba ebandleni elithile, usho kodwa uyasindiswa, ngoba sifuna ukukulandela. And nina kade nikhonza kulamasonto angafu athi asisindiswa, siyazama, nakulaba abathi dank. Laba bathi sekusele kancane bangene, ngeke ngibasho ngegama, khona iphepha. Tsu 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 tsu. Phamisani nani kade ninikele enkosini into lamaphepha, phamisani izandla. Cela abanye fe amanye amaphepha ngapha. Inhliziyo. Lalela, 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 ungaphumi la ungalithathanga. Makwenzeka igcwaliswe, ibuyise, bese kuthi ungayibuyisi njalo, uyayiklebhula la kenzansi lokho okubhaliwe kusala ngakuwe. Kunama verses akuvuselelayo, akutshela ngalento eyenzeleke kuwe. Lalela, isikhuni asivuthi sodwa, sidinga ezinye izinkuni. Ngamanje njengosusindisiwe, make sure every day you attend la, then ngesonto find a church la locally, hamba uyokhonza kule bafundisi obabona la. Find a church uye khona emi ekuseni. Asinayo inkonzo ekuseni, sinenkonzo ebusuku. Musa ukufellowshipa njalo, uzogcina usufebe shipa. Find a spiritual home. Hayi, alright bazalwane, ngicela kusasa nilande abantu, nibalande ezibhedlela, nibalande emakhaya. Ngifuna labalingana namashidi ombhede. Ngicela bonke abantu kusasa abagulayo nibahlalise. Abangasebenzi baphatha amapasi, baphatha ama abo. Uphathe lento wazi ngizokubeka isandla. Bangabathola abantwana, hayi abakipitile, hayi olotsholwayo. Hayi amafa sesikhathele ama-father set. Sesikhathele ama-father set. Niyoze ningithande nongayithandi tsunami uyozayithande. Uthani tsu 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 tsu. Right. Okay, ngicela siphamise isandla sethu ngoba sengizokhulela laba nina benihamba. Phamisani izandla. Ogulayo abeka isandla la kubuhlungu khona. Hayi nina ngizodila nina. Nina ninani? Niyopha. Niyadla ebusuku. Hey madoda. Jesus, phamisani izandla. Hlala phansi. Nalesiphambano esinempikoko. Khumula le necklace. Inamadimoni. Phamisa isandla. Ngifuna unkosikazi wami athandaze. Mngama uthandaze kade ngithandaza. Khulekela labagulayo. Ukhulekela onesidingo. Bese nonke namhlanje bazalwane imvuselelo ayikwazi ukuhamba ngaphandle komnikelo. Futhi maninikela ama cent I spent more than 140,000 ngakabala izindlu behlazukele itende ingekho ngilithenge leli liyi second hand ngilithenge aliphelele njengoba lila ngilithenge ngispend kube u 328,000 kodwa isulumani langinikeza ngani advance ngecheck ngase ngoba kudala ngasebenza nakusuka ngo-2002 imali yami eselidlile ingaphezu kwa-3 million ngathi sulumani nginikeze u-200,000 and 250 uzophuma la eChesterville futhi uzobizwa yimi futhi umuntu onganikeli akazubusiseka futhi angizokuncenga ngokubusa ngokuthi unikele wena ozodecide, it's your choice, kodwa ama consequences, imiphumela ye choice oyenzayo awuyikhetheli, kodwa ukukhetha ukuthi unikele noma unganikeli, it's your choice, kodwa ama results awayona i choice. Uma silele bengimlalise elangeni hotel for 4 days elala kwi-executive. Angibafaki mina kumaloja abafundisi, no, angibafaki kuma-PNB, no. Funa lele hotela futhi hayi noma iliphi nje, 4 star, 5 star, khona ezokhipha imessage eright. Nimbona ukuthi bevutha uMasilela. Oh, baba uMphele ozothandaza oye kumfazi wami waphumula. Sithandwa sami, phumula nkosi yami, kade usebenza wena umvangeli umfundisi uMphele. Masiqede la ngifuna abanye ungaphumi ungazoshiyanga imbewu yakho la, noma u5 rand, noma u2 rand, noma u10 rand. Bazalwane mahlobo ngithi khona umngcwabo la kusasa awusekho. Oh, alright, bengizoba kuba bengazi awusekho besizoba nenkonzo emini nami, kodwa ngakafuna ukuyikhathaza kuba kusasa ngiyosebenza i-overtime ngithandazela lonke itende kusasa. Wonke umuntu ogulayo kusasa ngoba ngimbeka isandla, kodwa ngikubekile namhlanje ungabusesi kulayini. Sibeke isandla ke phambi, sibeke lapho. Thandaza mfowethu ngalendlela uMoya ezokhola ngayo, in the name of Jesus. Nawe nophayo beka isandla sakhe esibelethweni, beka isinye sakho. Vala amehlo akho wenze njengoba kushiwo egameni likaJesu. Akhona amandla kule ndawo, khona umlilo kule ndawo. Oh Jesus. Baba wethu engcwele, egameni likaJesu ngirelease umlilo. Oh Jesus. Ngirelease amandla. Oh Jesus. Umlilo. Oh Jesus. Fire. Oh Jesus. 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 Baba wethu engcwele, set them free, set them free, set them free, set them free, fire, set them free. Oh, yes. Kashaka, set them free ngegama likaJesu. Oh Jesus. Ngegama In likaJesu. the name of Jesus. Mandla obumnyama, niyahamba, niyahamba, niyahamba. likaJesu. Let the divine power be upon them. Let the Holy Ghost touch them, Moya Oyingcwele. Shakakaka. Touch them, Holy Spirit. My Jesus. Baba, siyabonga ukuthi baphilisiwe ebusuku namhlanje. Akade besemandleni bomnyama bakhishiwe In the name of Jesus. ngegama likaJesu. Oh, Jesus. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Baba, siyabonga. Set them free. Set them free. Ngegazi likaJesu. Set them free. In the name of Jesus. Baba, siyabonga. Let the divine power be upon them, Father God. In the name of Jesus, Baba wethu ongcwele, siyabonga. Ebusuku namhlanje bakhululiwe bazana nawe njengenkosi nomsindisi. Baba, siyabonga. Let it be so, my God, in Jesus' name. Receive your healing. Ake nishayele uMoya Oyingcwele izandla. Othi sengiphilile ngegama likaJesu. Lalelani ke, bantakwethu. Oh my God. Ngicela abantwana kusasa nginibone. Well, lalelani, ngifuna uthathe noma yini emadimoni. Nibangaki la kuyi? Nibangaki? Oh, ngizonihlaba ngenkemba. Ngithatha imkhonto ewu5 manje. Ngizonihlaba nanko oqala obheka uSathane ophola la. Ngubeka la uqala umkhonto. Ngawunqaka nguMikael. Buka idimoni lenyoka ufuna buka idimoni lenyoka, buka, buka, buka. Ngawuthatha wesibili ngawubeka la. Ngawunqaka wesithathu kuMikael. Ngubeka la ngase eceleni kwembambo zaka left wakho. Ngawuthatha wesine kubele wesihlanu usesandleni sami saka right. Ngizonihlaba ke manje. Buka, buka amagwebu, buka idemon le cobra. Ntombazane enhle, wena bhuti, wena brother, hey sister. Yawubheke. Manje bathini? Ngolimi labo amathekeni manje bathini? He? Isithakathi. Mawubizwa ngesithakathi ke kusho ukuthi unswempu. Isithakathi. Iyathakathana leya ngane. Engasho ukuthakatha ngomuthi ngendlela enhle ngayo isithakathi. Yo. Hey, madimoni. Nenzani la? Lalela, ngiyanizonda, angizondi lo mntwana. Ngifuna niphume kulo mntwana niye kuyihla uSathane. Ningayi nakoyedwa kulaba. Ngiba protecta ngegazi likaJesu. Nasekhaya la ehlala khona ngibasela umlilo, ngiyanixosha. Ngithi manje phumani. Ngegama kaJesu. Ngiyahamba manje. Niyahamba? Niyahamba? Nibangaki? Nazo. Ngiyanibulala. Niyahamba manje? Nibangaki la kuyi? Eh? Nqamula. Finish. Phinde nisabuye. Ngenani encenza Satan nithole nithi du nibe silent. Bulala uSathane, shaya uJesu sakhe. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Mqaqi icathula. Mqaqi icathula. Simlande. Abuyele emzimbeni, angimazi igama lakhe. Niyamazi? Ubani uMabonge? Sibonisile. Usibonisiwe noma usibonisile? Ake ngirelaxe. Sibonisile, ngiyakulanda, buyele emzimbeni wakho. Buyele emzimbeni wakho, buya, buya. Ngikulanda phansi kolwandle. Ngikulanda phansi kwamanzi. Sibonisile, buya ngegama kaJesu nazoke. Buya, phakama ngegama kaJesu. Madimoni ngiyamdisconnecta kini nangoke. Nangoke, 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 nangoke. Sibonisile. Phakama, wasondela, phakama. Sibonisile. Enye imic iphi? Sibonisile. In the name of Jesus. Sibonisile. Buyela engqondweni zakho. Be in your sober senses in the name of Jesus. Ingqondo yakho ngiyisoke egazini likaJesu. Sibonisile. Uyabuya. Uyangibona? Vula amehlo. Ukuphi manje? Phakama ume ngenyawo. Phakama. Mtetele, mtetele. Bheka kumina. Mnikeze umfundisi. Uyabona manje ukuthi ukuphi? Vula amehlo akho. Uyangibona mina? Kubani? Umfundisi. Mfundisi uba? Sithole. Usithole. Good. Ukuphi la? Sesontweni. Sondeza imic. Sesontweni. Kade ukuphi wena kade ukuphi? Busolwandle, busemkhathini, busemanzini, busemgodini obumnyama, busehlathini, bukuphi? Uhlezi nobani? Buhlezi nezilwane, nenyoka nabantu. Noma buhlezi no nemkhovu, buhlezi noba? Ngihlezi ngedwa. Wedwa endaweni enjani? Mnyama. Mnyama. Baba siyabonga ukuthi ubethwetshuliwe. Siyamlanda. Simbuyisele emzimbeni wakhe. Demoni elithwebulela umntwana. Ngiyalincibilikisa. Fire touch. Jesus. Mlethe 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 mlethe. Yes. Ingqondo yakhe ayibuye. Iklina ngegazi lika Jesu. Uyathanda ukwamukela uJesu? Usenziwe? Usenziwe? Oh, that is why umngane amadimoni. Uma ungasindiswanga noma singakuthandazela manje, uzothi ufike ekhaya zibuye zonke izifo. Awuqinile ngesiZulu. Angithi wena ubekubethelwa kini kuqala. Lana ke asibetheli igazi likaJesu siqabulisayo. When I see the blood, ingelosi yokufa shall pass over. Ngisho lamazwi uyathanda ukusindiswa? Ngiyathanda. Ngisho lamazwi uthi Nkosi Jesu. Nkosi Jesu. Ngena enhlizweni yami. Ngena enhlizweni yami. Ungisindise. Ungisindise. Ngiyavuma ngomlomo wami. Ngiyavuma ngomlomo wami. Ukuthi uJesu Kristu. Ukuthi uJesu Kristu. Uyinkosi. Uyinkosi nomsindisi. Wempilo yami. Wempilo yami. Ngiyakholwa enhlizweni. Ngiyakholwa enhlizweni. Ukuthi uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu. Wamvusa uJesu. Wamvusa uJesu. Kwabafileyo. Kwabafileyo. Sathane. Sathane. Ngiyakudivosa. Ngiyakudivosa. Nemisebenzi yakho. Nemisebenzi yakho. Yobumnyama. Yobumnyama. Angiseyena owakho. Angiseyena owakho. Ngingumntwana. Ngingumntwana. KaNkulunkulu. uNkulunkulu. Ngisindisiwe. Ngisindisiwe. Izono zami ixolele. Izono zami. Baba ngiyabonga. Baba ngiyabonga. Sengiyisidala esisha. Sengiyisidala esisha. Ngiyindlalifa. Ngiyindlalifa. Izulu. Yezulu. In Jesus name. Thank you Lord. Protect her. Seal her with the mark of the Holy Spirit. In Jesus name. Hamba. Ungabusona. Devil, never touch this woman again. This is the temple of the Holy Spirit. Bazana isikhathi esihambile nami sengijaho ukuyohlamba. Imani ke ngicela abafundisi bami cela ningithinte la. Thank you. Cela nje nibeke isandla kulabantu la. Yes. Yes. Siyavumelana. Gcobo likimi alehlele kini. Yes. Cela nehlele abantu. Qala ngalaba serious. Musa uphi? Ozala ngokobheka amadimoni. Shesha umfana wami lo mdala. Ozala. Nina kade nizosindiswa buyelani emuva. Nina kade nifice laba bantu yekani lathi bengaphambili. Hayi nina enihlezi la phambili. Hey, usubaleka wena. Now laba kade bela eqale ngavele. Bathandazeni baphambisana izandla. Bazalwane, wo, ningaphumi ngicela nizoshiya umnikelo lana. Anything, lo 2 rand, lo 5 rand, lo 10 rand, lo 50 rand, lo 100 rand uzoyenza i-difference. Ngicela uze uzoshiyela. God bless you. Anibahlehliseke. Ozani, ozani, ozani. Ozoshiya umnikelo wakho la. God bless you. God bless you. Ozani. Bazalwane, ngicela nize nizoshiya umnikelo wenu. We love you. Ngoshumela kusasa ngathi ngiyafa. God bless you. God bless you my brother. God bless you. uNkulunkulu akubusise. Wozoshiya umnikelo wakho. Woza. Ungabi isigebengu somzalwane. Thembeka. God bless you.